Webalandeli benkatha, ikakhulukazi nina enibonakala engathi inkatha iniphoxile ngokuthi ikhetha ukuhlangana ne-ANC ne-DA. Ufuna nazi namhlanje ukuthi akusisi isinqumo se-IFP ukuthi ikhetha ukuhlangana nezitha zayo ezinkulu. Ukhumbule ukuthi i-ANC ne-DA nenkatha zixhaswe ngabantu ababodwa ngesikhathi zibheka okhethweni. Vele yayingekho into inkatha yayingayenza ngoba vele imali yokukhankasa bebeyidinga. Kwaphoqa ukuthi beyoguqa kubo Oppenheimer laba ababambe iSouth Africa ngobhongwane njengoba kwakwenza abantu bakwaGupta. Manje ke kumele nikhumbule ukuthi imali umuntu mayexhase ngemali kufana nseni ukudla kwesiboshwa, ngoba ukudla kwesiboshwa usuke uyifaka enkingeni ukuthi sikutanyule ebusuku uma sekulalwa. Naye ke laba bakwa Oppenheimer ngokucela imali kubo ukuthi benixhase kusuke kuchaza ukuthi vele manje seniphethe kufanele banilawule, kube yibo babamba ngamasende ukuthi shonani kuphi, hlanganani nobani. Nikhumbule ukuthi kwaba nzima ukuthi amaqembu asebenzisane nkatha no-ANC no-DA, noma lokho kungeke kuvele kwabezindaba, kodwa nawe kumele ubhekisise kahle ukuthi umuntu ofaka imali yakhe eqenjini vele uzokuphoqa, futhi uma enixhase nonke uzoniphoqa ukuthi hlanganani. Vele nizophoqeleka ukuthi nihlangane noma ningezwani ngoba nixhaswe umuntu oyedwa, uyofaka imali yakhe othi hey hlanganani ngifuna ukusebenza mina. Yabona mina ngasebenza kwaGupta ngagada khona. Lento eyayenzeka kwaGupta kuthiwa hayi kunedina ngoba fanele nikhumbule ukuthi abantu abakhulume ngokubanjwa kombuso ngobhongwane yilabantu abangatholanga imali kwaGupta. O-DA nonkatha no-ANC bonke akaze kukhulunywe ngendaba yombuso yokubanjwa kombuso ngobhongwane. Ngani? Ngoba bebeza khona, tshelwa yimi nokwasebenza khona, bebefika khona bavalwe ngemali, bekhuluma laba abangatholanga lutho. Yabona nalaba kuma-Oppenheimer laba kufana nsena kwaGupta, yibo abashaja ikhole yodwa bethi hey sifuna ubani eminyangweni ukuthi ubani eminyangweni ukuthi siyakuphoqa ukuthi uhlangane nobani. Manje thina ke esekudala sikhona enkatheni siyazi ukuthi inkatha ikuyaba nenkinga ezeyimali. Kusekhona umhlonishwa uLionel Mtshali kwaze kwadingeka ukuthi ihambe icela. Manje abantu abanemali vele ababefusa ukuyixhasa yibo laba abasilawulayo ondlebe yikhanyilanga. Futhi labantu abanemali nikhumbule baphethe ngisho amaplaza. Yingakho udaba lokubuyiswa komhlaba lungalula kakhulu, ngoba umuntu mayekunika imali ukushayela umthetho, mayethi nje ngicela udaba lomhlaba ungathinti amaplaza ethu ngoba sikhiqiza yona le mali esenixhasa ngawo. Uyothola ukuthi du mayethi umuntu hey mangixhasa ngale mali ngicela udaba lokuhlukunyezwa kwey'tabane ningalithinti, ningayihlukumezi. Vele uzokwenza lokho. Ngisho umuntu engakuxhasa ngemali esontweni uzokushintsha ngisho indlela oshumayela ngayo, athi hey ugcina namhlanje ukushumayela ngeGomora neSodoma uxhaswe yithi manje. Libona labantu lokhu bagxeka, vele uzoshintsha. Futhi uma uxhaswe ngabathakathi bawuphoqa futhi esontweni ukuthi bethi hey ungasashumayeli-ke ngabathakathi. Manje ngichaza ukuthi-ke asingayigxeki inkatha ngokuhlangana nabantu esingabafuni, ngoba futhi angeke siyisize ngalutho ngezeyimali, ngoba lama 20 randi obulungu awasilutho ekuxhaseni inkatha, ngoba inkatha vele iyayidinga imali. Manje-ke kufanele sicabange siphinde sibuye nganeno. Ngiyabonga.